Ngisaneyika emzimbeni from season 1 ngendlela esasebenza ngayo. Ngendlela esasebenza ngayo sisebenza ngewinter. Mina babona abantu befaka amabheshu nathi sifake igege lezi zazigege zakudala ezincane. Nazo ukuthi kumekuthiwa nje cut sithi let it gown. Kodwa khona lawa abantu wathi nje paperless. Ungathi hayi. Ngabenze njani wafana nje angifuna ibra bekani phansi. Hawu ufana njani uBrian ngo1800 intombi menzi emhlangeni siyazibona asufake nje ubhodisi. Kodwa kwaba indaba enkulu abantu bencoma bandla beshaya ihlombe ukuthi yabona ke makuthiwa umuntu ke ngempela uyakhumbula la evela khona kwaba into enjalo. Manje khona izinhlangano ezithandayo kakhulu Lighthouse nabanye. Uthi ngitshela yabo manje leyo akwazi ukuthi ishiwe mina fanele ishiwe wena mawuze ikhumbula zonke kodwa. Lezi engiyisebenzelayo engisebenzisana nazo ngingayibala iCotton On Foundation. Abantu abaningi abaseThekwini bayazi umsebenzi sawenze eThekwini Primary as well as Dr. JL Dube. JL Dube, I think it was a 70 million rand investment into that school, so it was wonderful. But we know it's not about money, it really is about legacy. Ukwenza sure ukuthi ingane noma uqhamuka kamashu ukwazi ukuthi nawe uye esikoleni oyiqhenyayo ngaso. You know, kwasizakala nabanye. And then kube khona i-Earth Shot Prize. I-Earth Shot Prize ile ngisebenzisana khona no Prince William. Anibona sengasahlekile. Iselfie wayazi iselfie noma wayifunda ngawe. Uyazi kahle iselfie. Ayibanda nje wayenza iselfie. Sathazekile ukubuyazi. Catherine Baso. And then Elias khuluma khona ngezemvelo, and then kube khona iLighthouse Foundation, Nomzamo Lighthouse Foundation. I-foundation yami ke leyo engayiqalela yona esisaqhubeka nayo futhi ukusupporta izingane in education as well as abantu besifazane who are running ama-business abo. Mese kuba ngumnkosi yami maningi akekho ngimkhohlayo. And then Lighthouse angifunda ku-GQ man of the year awathi wawina ngawina yeah, so labaya ngokuzethemba lapho. Ngisebenzana ne-UN actually ngisebenzana ne-UN the refugee agency. Qhamuka uhlangothi olujwayelekile kunalolu Liplon. Onela yaziwa phe GQ. Okay. Benzane GQ bathini? Gala. Wafana wama lapho wamela nje ukuthi South Africa abaqhamukayo. Thailand, Mozambique. Wathi ngizoma lapha ekhoneni nje. Kuze bangasala basekhaya. 0% nabo ba yeah, because abantu abaningi futhi aba understand this thing ukuthi you know ngangibuka lapha kwi-carpet ubone ngisho ku Burna Boy where even for example ukuthi uyayidlulela international media ayimisi, so people don't understand this is our time. If you're going to be in that space, that's the time when umuntu wakini ehamba kulewa carpet to make them feel just as much of a star, you know. So those kinds of things for me, mina angifuna amanga iMet Gala, I never thought ukuthi ngingaze ngifike khona ngendlela engifike khona ngayo, but futhi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu khona la ngiqalisa khona. Ukhalelani present I just ukuthi nje angifuna ukukhuluma kakhulu kodwa nje angifuna ukukhuluma kakhulu kodwa ngiyambona ukuthi okay, all right, okay, yangikala mama lalela ufuze mina mama now uyazani ngazi kahle. Okay, hayi kodwa ngaloko kunye ngisho nje ngeora lokho ngisho kona nje le yanto kuba another thing ngiyabona le yanto engachazeki. Yes mami. Igama loMzamo wona uzama uyenza laqale kanjani yazi? Ugogo wami wayemthanda uWinnie Mandela. Wayemuthanda. Yes, and so wasithi nje hayi naMzamo nanokuthi phela futhi ngazalwa ngawo 1990. Pocket mood nje ushintshile wona. Kwasala kanjalo ke, so elaNomzamo laba yiloko, and then uNonzwakazi uthi kumina uthi I think khona uNonzwakazi wayengakube emampondweni, so wathi ngalithanda lelo gama, so ngakupha nalo.
Hey, wathi uyabona ngizozama ke mina gogo ngizoqhubeka kodwa futhi uzothatha le ufane nawe uwini nje kuko konke okwenzayo yazi. Kodwa manje yazi ungasho ukuthi angizami but ngendlela engizabalaza ngayo ngize ngisho ngithi hawu kodwa Nkosi yami yanti mina ngiphumula nini. Bathi ke Dynamite ngiqedelele. Comes in small sefuna ukuthi big. Small packages. Siyajabula kakhulu bana wasitshela nje abaleli bokhoze FM ukuthi njengoba ula usukaphi nje siqale lapho ngahambi kakhulu ngiyajabula ukuthi ngikwazile ukuthi nje ngikwazi ukungena kuwo yabona ngithe ngisuka eSeattle Washington because ngahamba I think a couple of weeks ago ngaqala eNew York ngaye Met Gala from New York ngaye Seattle bengisebenza neGates Foundation iAfrica team yabo. Wow. From there ngaye Las Vegas to attend igala dinner to go and support umngani wami Steve Owen Robert Owen and then ngabuyela futhi eSeattle so ngisuka eWashington eSeattle nganqamula eLondon ngasuka eLondon ngalenda eGoli ngilenda ngo7 eGoli iflight yami esuka eGoli eza la kwelika Mthaningo 8:25 yebo ngijulukile nje njengoba ngila ngiyaqala ukwenza i-radio interview mangingagezile angiyicene usasingene pho washintsha ngangena eKing Shaka Airport ngangena etoilet ngiyashintsha ngafaka ingubo athi awuthi ngiqoqe ngibe intombazane phela uma ufika eThekwini kufanele ubonakale. Basasimashwini. Yebo. Lalela, uyabona, you have the audacity. Awusho audacity. Audacity to believe. Ukuthi ukwazi ukuhamba indawo ende kangaka. Audacity. Sengijwayele. Ubani yena? Yabona ke kuleli lokhoze FM njengamanje uthi yazi ngaze ngalithola ithuba. Nomzamo, yazi ke wena ofuna ufaka ivoice note ungayifaka njengamanje, wena ofuna ke la sokuthatha nasocingweni. Sikhuluma nomzamo la nawo ambatha wena nomzamo. Kwakunjani ukulokhuza no Bruce Willis? Too good. Wow. Oh, Pakithi. Ngibona ngenye indlela. Oh, sweet kanjani? Oh, sweet. Uthi ngoba uhlalisene? No, why fika mina sethini athi mina hello short stuff ngithi hello tall stuff. Ngobuka siyasabe. Ake ngithande nje phela Prince Williams kodwa ke ezi obe umngani wakho ukuthi ukwazi etiquette yakho uyayazi ukwenziwa kanjani noma ayikuwena isebenza. Iyasebenza. Hawu kanjani nje ebukhosini. Wena ngicela usisize sibaningi. Okay. Ukuze uthi wena wenza kanjani ukuthi ungathi come again. What was that? Yeah, but abasho ngisho pardon ama-Americans bathi what was that? Ngicela utshela isingisi uthi wawunoPrince Williams. Khona le accent engifunayo. Hayi ngikuthuma ngimdala. Iyiphi le accent okhuluma ngayo ma? Ile uthi masuqalile nje bana shit ithabe unomzamo. Akusenothi mase ngiyi-professional. Awutshela abalethu la ngayo isingisi. Ngithini? Yisho? Ngithini konje? Ngisho lapha manje ku live. Gitti, so what do I say? I'm here. I'm here live. We're live at Ukozi FM. I'm so excited to be here. I have traveled like so many hours to be able to sit here and have this wonderful interview. And then after this, we're going to go to Gateway and I think have a good time. Does anybody have some water? Kodwa ke awuxoxa le dialect siyafuna ukuthi ungena la yini eksisiza kakhulu wafundisa ngayo. No, i-dialect I had to ukuthi ngiyifunde because ngenkathi ngisuka eSouth Africa sengimuva ngeAmerica obviously ukuthi ena uzokwazi ukuthi ena uvula amanye amathuba ukuthi ukuthi ukwazi ukuaudition for amanye ama roles fanele ufunde i-dialect yakho. Ukubahlonipha uthi I suppose that but it's, yes mina bazama bebenza ama movie ethu, you know what I mean? So yes, la samba khona nje sonke sazama ukuthi sihlangabezane eduze kubonakale manje ngizwile mase ngiyasayithanda le ndawo ukuthi at short global ambassador uwe lo Amen. hayi kulungile uyazi ukuthi abalala senzobathatha manje ngiyazi vele sebekhona abafuna ukubuza kodwa ke mina ngima
Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Unumzamo Mbatha bekala South Africa guys, ula South Africa singasho njalo ula South Africa njengoba ama-actors eShaka Ilembe bewahlangene lapha eGateway guys. Kunawo wonke umuntu ongamcabanga noMzamo Mbatha, bonke laba actor guys, ngisho nabo Sweet Goluva, boMambovu, boSunothando, bekukunhle kunjeyana guys, bantu bawusupporta futhi bayobona abantu beShaka Ilembe guys. This girl is gorgeous. Oh man, this girl is beautiful. Yabona i-beauty with brains, and nje akasekho like la South Africa, so international, and we are really proud of her Nkosi, because she's one of our own, like she's ours. Balabnu bamthanda ngendlela lesimanga uNomzamo Mbatha, and we're so happy kumbona. Bekane interview futhi la because in FM no Mam Dodo, and Ngosiam, she knows how to answer my questions. She's so gorgeous, she's pretty, and she's very kind kesana. And ngithanda ndlela treat ngakhona bantu labamthanda, she doesn't treat bantu labamthanda as fans but as friends. Simfisela alikhulu impumelelo. Please do comment what you think below down in the comment section. I am signing out. So goodbye.